Ngibingelele ekuseni egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Ngiyabonga kakhulu ukuba nani, ngingazelele ukuba nani. Nalolu suku ngiyaphakamisa kakhulu uThixo. Wabuthelezile. Ngizwile uma kuthiwa umuntu akasho nanegama lakhe. Ilanga namhlanje lizwe negama lami, mina nguSimon Buthelezi. Khona la eMzingazi. uNkulunkulu ngilethe emhlabeni 1945. Ngangena lapha kuyena, ngaphakamisa izandla, ngizwa umlilo ukuthi uyasha. Ngitshela ukuthi uma ngingangeni kuye ngizoya esihogweni. Bayimisela-ke nami ukuthi ngingayi esihogweni 1966. Ngangena-ke balokhu bethi abangangami nabadala bathi mfana uzokuwa. Ngase ngithi-ke mina kwase siphendulana nabo ngithi cha, mina ngikho esihlahleni kodwa ngikuJesu. Kungakho-ke ngeke ngiwe noma nithi ngizowa. Amen. Ngiyabonga ukuba khona namhlanje la ngokumenywa uthandeka. Ngiyaqala nje ukuba khona la. Njengoba ngihleli phansi nje ngithi cha, phela indlela uzoba phambili. Uqala ubone kuqala ukuthi umuntu omi laphaya uthini na, noma uhlabelela kanjani na. Ngiyabonga kakhulu uma nihlabelela izingoma ey'ndala nami ezangisezayo. Izona ezingenza ukuba inhliziyo yami ithi awu, kanti uma ngilapha angilahlekile. Amen.